Intsha eneminyaka ephakathi ka-12 ne-18 eyibiza ngama-last warning nama-juveniles ihamba ihlome ngezibhamu nocelemba emini kwabha, igcweleza imiphakathi. Kusukela ngoNcwaba sekubulewa abayisithupha. Kwesinye isigameko kubonakala omunye ebulawa phambi kwamaphoyisa. Kuthiwa lemikhuba isingenelwe igenge yezidakamizwa. Kuthiwa yaqala emidlalweni yebhola esikoleni. Lo mndeni wakwaSibisi ukhala uyayithulisa ngemuva okajwa komfanyana wakhona washona. Bathi naye ubeyingxenye yama-last warning nokuthi umphakathi ubuyiphindiselela kuyena. Umncwabo lo ogcinile ngoba sekuza lo wami, izingane zayiphethe izikhali phambi kwamaphoyisa, izikhali esingakaze siyibone thina. Sazi ukuthi isikhali phambi kwephoyisa into ofanele uyifihle. Amaphoyisa wahola phambili, baphethe yonke inhlobo ezikhali, basihlokoloza thina la. Bayishagalombili abantu asebeboshiwe malana nalezi zigameko zamaqembu egelekeqe. We are extremely concerned with youth in that area that are involved in criminality, and we will continue to engage with the youth as well as their parents. USiyabonga Sibisi ufihlwa kusasa, akaboshwa umuntu ngokushona kwakhe. Ey'ndabeni za-SABC, nginguVusi Khumalo eNewcastle.